mayisengibiza ke umoya ingcwele bazalwane wathi awuzushadwa kathi hawu ngoba yini mina phela ngiyabuza ngingashadwa ngimuhle nje yindaba ngoba ngizokuthuma ezweni lonke ngilake bazalwane njengoba sengiguga namhlanje kathunywa ngavuma ukuthunywa kodwa uma ugana uzoba nenye inkosi engizothi mangithi ngiyakuthuma kudinge kuyo rounda kuyo ayibongwe inkosi amen nangu le engithuma uyazi bazalwane ngiyokunakekela usho umoya ingcwele ngeke ngikuholele yokunakekela ngenze zonke idingo sezenzi idingo zami zonke uzenze njani mayingibiza ethi shona ngala akukho la ngiqala khona inkosi manje inkosi ngisho ukuthi wrong lo kona right imbika bomfazi ovela qhokeza khulume nomoya kakhulu akayitshelela ukuthi indoda kunabantu bazelela bathatha ifasting angamtsheni nomyeni wakhe ngoba unomoya omkhulu ongaphezulu wendoda ngobuye ngibuyeke abantu abami niyathanda ngibuye very life now fellowship finish naqala udibana nabazali ndasindiswa namtholo Jesu kwakhona i-appetite yokufuna ukulunga ebendingakwazi akufuna nasindiswa ngiyakhumbula the day amandla oyingcwele efika angafika amandla oyingcwele lisenkonzweni afika lisengcwele indlela nhleli kuyo yaba nomsi ngathi yatsha ufika uThixo umuntu. That is why davele ndangabi nayo into engaze zange ngibone cawe right elungile nakubona uYesu and uYesu xa ndimbonile ngavele kwangathi bomini bami ndinomkhosi endihamba ngawo ndaphela ndanesibindi esimangaliso uma ufika kwaYesu walazisa uYesu ba andithakatheki eyona nto ndandiyoyika uthakathwa ngumuntu andithakatheki walazisa uYesu ba ndawufaka exetsha alidesayideleyo ndawufaka ndinobomi obunaphakade ndayazi owesibini uYesu walazisa uba ndiphumile ekufeni ndangena ebomini obunaphakade. Okwesithathu walazisa uYesu uba ndikhuselekile as long ndihamba naye. Loo nto yandenza ke uba ndangumuntu onesibindi odelelayo ongazi kwanto enamandla kwedlula usimakade. Igama lenkosi amen ngasindiswa ngashumayela elalini yami ndangena udodo ageludo osekwabo yayingabantwana abancinci endandihamba nabo udodo basindizwena 8 years ngelukanza ngeludodo naye ndiphuza nabo ilali yonke ndingqina uYesu osindisa ungekho kwanto ondifundise indlela yokushumayela umoya oyingcwele ufika kwakhe wandenza ndayigqiba ilali yaseSlito ngoYesu kusindisa ningekazimisi itende ndangena udodo ndayiqala phezulu ilali yaseSlito ndihamba nabantwana abancinci 8 years 7 years
Yavuya namhlanje sengikubantu abadala ashumayela emabandleni kodwa laqala umcimbi wokushumayela nashumayela kubo basindiswa bengabantwana futhi into ebuzayo nje ihamba nabantwana kodwa ndihamba nento emnandi ekhula igama lenkosi. Okay, kodwa be careful ukugcizelela ukutshela uNkulunkulu. Amen. Nino babili ngizokugcizelela lokho bantwana. Nino babili umtshela uthi Nkosi lento ngithi ihambile ibuye. Usuke uyibona babi ibuye. Haleluya. Ngisize Nkosi. Ngoba ngiyazi ukuthi izulu akulona lesonto lami. Uma wazi bazaba ukuthi akusonto ezulwini. Amanoma niyazi bazaba. Amen. Ukuthi akhomsho lo mfundisi omncane. Ezulwini uyadini ukuba umfundisi. Amazi noma niyazi lo. Abanye abazalwane bakholwa bejabulisa befundisi. Amjabulise kuze kufike usuku lokufa. Umfundisi akhuluma azashaya phansi ngonyawo ekhuluma esijumbini kuphendula abantu emgcobeni wakho wena sewushahe ayidini. Oh my God, my Jesus. Amen. Ngizothi bantu abami uJesu before abethele uthi kubalandeli bakhe uma ngingafi bedabuka bengafunda shone abethele uthi uma ngingafi ngeke niwuthole ngiyabona lo moyo ngedlala ngawo makhono uJesu wavuma ukulenga. Haleluya. Ngoba efunela thina izulu. Haleluya. Uthi Jesu uma ngingafi ngeke ngimcelele. Haleluya. Umduduzi Jesus oyofika musu practice ilimi umuntu ungawuthola. Akulona ibandla lelimi ibandla likamoya. Amen. Jesus. Glory to Jesus. Uyazwakala nje umuntu eketeza Jesus. Bangela thina umsindo. Umoya ingcwele umuntu. Alisho phela ukuthi umfazi noma indoda. Lithi umuntu. Umoya ingcwele. Umoya ingcwele mayifika akakwenzi ubona izifo zabantu nezono zabantu. Jesus. Uphela unyaka ethi nalokho ngeke ungene izulu nalokho Jesus akakakusheli ngezabanye abantu. That's why umuntu le mayifika umuntu uqala ashintshe nangaphandle. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Sakuyena umuntu lokho lokuthi abanye abantu. Efika nje kuwena. Esafikile kusho iBhayibheli. Uma ifika nje umsebenzi kaMoya Ingcwele ukushintsha impilo yami. Ngabona kweyami impilo. Jesus. Amsayintombazanyana ngencane no-13 years. I-teenage. Ngaqala ngashintsha impilo. Niyazi phela uma uyi-teenage la uqala khona nje uyaqala khona ukuthanda abafana. Wafika uMoya Ingcwele waqeda uthando lwabafana. Wayakuqhubeka. Kangazi phela ukuthi ungibizile. Uyamthuma ezweni lonke. Namhlanje into engiyibonga kuMoya Ingcwele. Mina nje namhlanje mfundisi angisaceli lutho. Uqondene nami. Ithi Nkosi ngicela ngoba konke okudinga kibe nako nginako. Amen. Without ukucela. Amen. Manguqa nje ngithi ngiyabonga baba. Jesus. Ngingasho lo uyabonga kuphela 2 hours. Ngiyabonga Moya Ingcwele. Ngiyabonga ukuthi wangifundisa mfundisi. You have
And Bob is singing because you're going down in the level. Do you know what you're going down with? Do you know what you're going down with? With the name of Jesus. The name of Jesus is your ticket. Other people will be sought after. They'll be looked at. They'll be looked at on their foreheads. They won't be looked where they were fellowshipping. It's important that when you believe, you don't play with believing. They won't look at this new spirit. They'll be looking for the blood of Jesus. Have they been sprinkled with the blood of Jesus? And I love the Bible when it says 3 witnesses. We can witness at your funeral. And if you haven't received Jesus, and the Bible says 3 witnesses. It says water. The first one. The first witness is the blood of Jesus. When a person receives Jesus, they go into the blood and their sins have been washed away. And then they go into water and get baptized. And which person dies, and the old person dies, and a new person comes to life. And this new person comes to life. And this person receives the Holy Spirit. The third witness. Those are the 3 things that would be looked for. When you die, this thing, you keep it alive and it keeps you when you're dead. When what made me love the gospel more than a man is because I knew that when you had a boyfriend, you died. When you have a man, you die. And when you die, you don't die with your boyfriend. You are buried alone. And the word of God says they'll be placed in front of the big and the small. A person has been fetched with their works that they what? That they've done and now. Husbands complain. They must know what they carry, and they mustn't doubt it. Because there's no such thing that when you die you go back to your ancestors. Asimfunele sanoku simbize sasa omubala sindlala silama zonwani uma ungenako ukushumayela ungakakwazi mhlawumbe useyingane kodwa funda ukukhuleka uyazi uma ufunda ukukhuleka usuke ufunda into enkulu ayikho into ezwa uNkulunkulu umuntu ekhuleka emangalisayo. Mina bengeke ngihambe ngiye ngala kaZulu kuthiwa ngiye koqala lapha ibandla lethu lingekho khona, kodwa ngakutshela nje ngithi eNkandla laqala kanje, eNgwelezane laqala kanje, eMpangeni laqala kanje, eSiphawini laqala kanje, ngoba ngahamba mina ngingazi ukuthi ngiyokwenzani. Ngithi nje uNkulunkulu hamba phambili ngikufice khona. Amen. Kwangena inkosikazi ihamba idayisa amasekeni komunye imvuselelo, yafika yangivezela amasekeni ngingenalo ngishisete, yaveza amasekeni ngathi ngiyabonga ngani yami faka phakathi esikhwameni. Yathi masiphuma wathi inkosikazi engihlala kwakhe, lo sisi njalo umprofeti kwathi nyungu enhlizweni ngoba abaprofeti abantu abanamanga. Ngathi wathi umprofeti wathi njengoba unomyeni nje bosana
lo sisa ngakukhulekela usizakala wathi umoya ngcwele seyiqalile imvuselelo ingakho bazalwane nginidudulela kumoya ngcwele ungavumi uba umnyuzi niyawazi umnyuzi le yasha ngelo nibongolo lingena futhi yasha ungazi uzoba umnyuzi mfuna umoya ngcwele ngoba uyena ozokusiza ngeke uhambe ngokuhlakanipha niyazi bazalwane kwenzeka isimangaliso waphuma nonkosi wathi magic wathi umoya ngcwele mbize umbeke izandla uzofika ekhaya indoda seyiphilile yayibuye enhlangeni la eMaritzburg ingaqoki lutho emzimbeni ungabona ubaba ehlala ekhaya ngomsimbi ngaqokile ngathi mina hawu ngisho njalo ingakasindi indoda kwaphela abazalwane inyama ifuna ukubona izinto esezenzekile bayilandela le nkosikazi yathi yophuma ngesango ngathi wedadewethu bengicela ukukubona ngicela ubuye wabuya ngathi kuqala wathi usathana ungamtsheli ukuthi indoda uzoyifica isiphilile kuba izosuka ingaphili ngisiza wena njalo ake ukunika uNkulunkulu akukhulumile nawe ulalela inyama yakho unomoya ngcwele ngeke uzowenze lutho ngoba le nyama inebhox elihle kaDavsi ayikhathali nje ikonisa ngoba umngcwabo uyoba umkhulu wena already sewusha eHigh Days wanele wafika nje unkosikazi ngathi ngicela ukuguqe la ngizokubeka izandla washesha usathana ungamtsheli ukuthi indoda izokuzoyifica isimbethe ingubo ungamtsheli ngathi ubaba unani wathi hawu mntana mthiwa kwenziwa amanzi amnyama khulumiswe amen ushokeswe uzosinda umntana uJesu uphendukela kubazalwane abanjengalaba nje uthi angizange ngikubone ukukholwa okunje nalapha phakathi kwenu Israyeli angaze ngikubone nansi indaba enzima webazalwane uthi uJesu abantwana bangaphandle inceku zeyinduna abathakathi neyifebe bazongena kuqala embusweni kaNkulunkulu bahlale noAbraham noIsaka noJakobe bese kuthi abantwana bombuso basunduzelwe bomnyameni yena yethu sukholwe kahle kangaka waba iminyaka engaka waba leminyaka usindisiwe kanti usazosunduzelwe bomnyameni ungakholwa nje ukuthi ngoba uNkulunkulu uthe sengibamba lapho-ke sengima lapho-ke sengicula ukusho kwakhe angisabizi umuntu manje ngicula ukusho kukaNkulunkulu uze kuthi entweni engekho uvele into ekhona haleluya uyasima ufunda uMatthew 24 uMatthew 8 uverse 7 verse 24 25 26 uJesu lapho ukhuluma bazalwane ngezakhiwo ezimbili kanti ekuthwala mabili amaqembu ezweni lilonke nje uJesu ukhuluma ngamaqembu uthi abanye bathi mabakha isekelo sandlela abazoyihamba bayakhele phezu kwedwala bafuna ukuzwa ukuthi isekelo sami siqinile asilalele bazalwane kuthiwa kwafika ikhukhula kwavunguza umoya kwafika ichotho kwafika imvula enkulu kwafika izangquma ngicela ukuchaza ukuthi zayishaya lendlu nomethu ukuthi yakhiwe phezu kwesekelo esinjani kodwa zayishaya bese lithi izwi lenkosi ayiwanga ngoba yakhele esisekelweni sedwala amen 2 abanye bakha phezu kwesihlabathi obana bakha phezu kwesihlabathi abakhele emazwini abantu bakhele ekukholweni okujabulisa inyama yabo bangafuni nje ngempela ukukholwa izwi
esontweni lethu thina phela ave sesofana sonke indaba isesontweni lethu upastor uyavuma umama mfundisi uyena isibonelo sethu ngidumisa uJesu bazalwane ukuthi isibonelo sami uJesu. Amen. Amaxesha amaninzi asinandaba nokuthandaza, asinandaba nokufuna uThixo, sisebenzisa iknowledge yakhe yethu. Yeke iBhayibhile kwakholeka kuThixo ukulisindisa ihlabathi, hayi ngeknowledge yalo. Wakholeka kuThixo ukuba lihlangule ihlabathi, hayi ngobulumko obuvela ehlabathini, kodwa lihlangule ngobudenge belizwi lakhe. But when the Holy Spirit afika ukukukhumbuza ukuthi yebo waphethelelwa kodwa ukumbulala kumele uyithethele. Enye yezinto abangela abantu bangahlambuluki bangathethi bathi ngabe vela bebonwa izono zabo ngabantu bengaba zivuma izono. It's a lack of the Holy Spirit. Wena abantu bezalisa ngokwengcwele banikezwa umuntu ozobashwaya. Basithi nawo abantu bazidifendela funeka uba makasikwe aziphethelele ngesono sabo. Yini indaba zomuntu ezifikela kodonile zangadibane nendoda oshwayo. Ngoba thina sivuma isono ngoba sesibanjwe sizi-practice, kodwa abantu abanelendoda engumoyingcwele ivuma isono bengekazi-practice. Wena umoya udobheka ndimaphambi koThixo andithombise anoshwayo umoyingcwele athi 1 or 2 or 3 akamanga kakuhle kuwe uyavuma na akuyongxaki kumi ukuze ndibonwe ngabantu andikhonzeli bantu ndinendoda enoshwayayo. Kodwa abantu abaphosa kumoyingcwele bafuna ukuthi babonwe ngabantu, bapraktise isono phakathi, bafuthe nazo, benza amanyala, basumayele, bahlabelele, sengathanda uthotho. Ngoba bafikanga kwinkasa yesu Kristu. Bayifikile awukwazi ukukhonza ubambene nomuntu. Unesithandazo mntana. kuba engayikuthetha okuphuma kuye. Asina problem yokuba sifikele kwisimo lapho amasindiswa athi afikele khona ngoba bayodivosa. Akekho into kadivosa esaliswe ngamantombazane engcwele. Andikhathazeki ngoba yeyimpilo engabangela uba abantu badivosa, kodwa yikho into kadivosa xa ungcwele khona. Laa nto yayishinyela kudala uba sindiswe ukuze kuphume kule ngxaki. Sasiyithetha ngoba sasisazi uba xa usindiswa uzawudibana namandla ngcwele. And asizuyiyeka ukuthi akudivosa uba usindisiwe ngoba sebedivosa abantu besindisiwe. Sizuyeka futhi noma neli lethu likadivosa baphinde bathathe phakathi. Asizuyeka uIsmayeli inyani. Inyaniso yokuba umuntu xa idivosa wehlulwe kuba baxolelane qha, ayikho enye reason yedivosa ukungaxolelani. Na umuntu umoyingcwele engenaye akazi
ngiyongena enkosini noma kuganga mthetho angife bangifa lapho mama basho njalo so angife bangifa ngiyongena enkosini noma kuganga mthetho wathi angangena kwenze kanjani yaphumelela impilo kaJehova ukhona usazolala Niyolala ngicela uthandaze sesiswini ngicela uthandaze sisi sivaleni amehlo ethu so sathana bosha